Mfethu, ikhamera yami ayikho right, but ngifisa ukunizwisa nansi into encane la, ipiyano engiphezu kwalo. Ngihlela ukwenza i-EP njengamanje, so ngi-arrange yona ingoma yesithathu le ezoba kulona ipiyano kwi-EP. So ya, themba nizoyijabulela bafethu. Emaweni sizoyize.